Sanibonani wengane zakwethu uGodole okankomgodole umfana kanti ke udaba niyalwazi ukube kuya ngami izinyo ngabaliveli indlela engiphatheke kabi ngayo. I will be very brief and precise kule nkulumo. Ngani zakwethu ngizokhuluma noDuma, yebo, MEC kwa transport. Ngizokhuluma noTsebe president kuSantaco. Ngizokhuluma noBoyzondi chairperson kwaZulu Natal, ebese ngizokhuluma noLunga registrar kwa transport kwaZulu Natal. Ngani zakwethu ngicela nisichazele nampu ubunzima sibhekene nabo embonini yamatekisi, embonini yezokuthutha, especially kwaZulu Natal. Kunhlaka imoto ziboshwa left right center ukuthi imoto intsha abanendaba naleyo nto leyo, abafuna ukuyingena leyo nto leyo ukuthi imoto intsha. Inkinga njengamapermit, uma kuukuthi uhulumeni waqasha inkampani ekhipha amapermit, uma ibona ukuthi le nkampani ayenzi kahle, kungane engayikhiphi efaka inkampani ezosebenza. Duma, ngibhekene nawe impela ngoba lento eyenzeka kwaZulu Natal inzima kakhulu. Lento yamapermit isihlukanise ngisho ama-rank. Emarenkeni kukhona ama-owner namapermit ahamba wodwa, kukhona ama-owner anganamapermit ahamba wodwa. Kunemoto engena ngaphakathi erenkeni, kunemoto ezingangeni ngaphakathi erenkeni, kodwa zonke lezi imoto ziya-operate. Ezingangena erenkeni zilayishela ngaphandle. Yini njalo into edala lento? Uhulumeni odivide nje imboni yamatekisi. Before kuzokwenzakala yonke lento ye-strike nani, ake nihlale phansi nilungise lento. Lunga, wena kumele ngabe inkulumo ngoba ulapha egroundini uyahlangana nama-association, kumele ngabe mawusuka lapho ama-owner kutshela khona uhambe uyotshela abakuphethe nawe phezulu. Ngoba into engiyibonayo ngathi abelungu sebengenelele kakhulu embonini yamatekisi ukuthi nikwazi ukuyibamba ingakwazi uku-operate. Musana ukuyenza lento, musana ukubulala ibhizinisi lomuntu omnyama. Ama-owner ngokuningi a-blacklisted ngendaba nje yale permit. Imoto ziyapounda now and then, kuyakhala isimayemaye kwaZulu Natal. Musana ukuthi nifuna ukuthi izwe lingakontroleki, imboni yamatekisi ingakontroleki ngama-permit nje. Duma, wena uMEC kwaZulu Natal, uma kuwukuthi umsebenzi wakho awuwazi ukuthi kufanele wenze njani, khuluma ukuthi angikwazi uku-operate le mboni yamatekisi ngoba indlela o-operate ngayo zisuka nje, u-operate ngendlela ekungesiyo. Hlukanani nokufumbatha izimali nizifumbathiswa abelungu ukuthi nilwe nemboni yamatekisi. Kuthiwa thina asukhokha uSARS. Ngiyakuqabuka mina lokho ngoba kunephepha laka SARS mawuyothenga imoto okufanele ukuthi libe khona, kodwa kuzothiwa sibhadala uSARS. Ayikho leyo nto leyo. Musani ukufuna ukubulala ibhizinisi lomuntu omnyama. Boyzondi, angikaze ngikubone ngisho ku National TV uzokhuluma nabantu ukuthi lesimo sidalwa yini, uzokhuluma nama-owner, uzokhuluma no-driver ukuthi lesimo sidalwa yini. uSantaco sawubekela ukuthi usikhulumele, kodwa usasikhulumeli, usuhamba nesayidi labelungu, awusakhulumela imboni yamatekisi. uSantaco sekowemboni yamatekisi ngegama, awusizi ngalutho embonini yamatekisi. Impela ngisemkhontweni, kodwa izinto ezenzeka embonini yamatekisi ziyangithinta kakhulu. Ngikhule ngetekisi mina, ngikhuliswe itekisi, ngudriver wetekisi mina. So ibhlungu kakhulu lento eyenzakalayo. Abelungu bethu kufanele bayisukumele lento. Bonke abaphathi aba-involve kulento eyenzeka kwaZulu Natal nakuphi la kwenzeka khona, ngicela ukuthi isukunyelwe lento before kuzoba ne-strike, ngoba sona i-strike sizoba khona uma iqhubeka lento yenzeka. Ibhlungu kakhulu lento eyenzakalayo ngoba njengamanje imboni yamatekisi nifuna ukuyilawula ngendlela yabelungu abafuna ukuthi ilawulwe ngayo. Lento akuyona yabelungu imboni yamatekisi, eyethu thina sizwe simnyama. Ngicela ukuma lapha ngingabi mude kakhulu, bengishilo naseqanda ngizoba mude, kodwa ziningi izinto engifisa ukukhuluma kodwa isikhathi asivumi. Kodwa lokho engikushoyo ngiyanicela, Duma, uma kuukuthi uyehluleka khuluma kuse-early ngoba ngeke size simelele, sizokwenza i-department yakho ingalawuleki kube ngathi asizwe. So njengamanje awuzama ukuyisukumela lento before sizokwenza imhlangano thina. So driver sinama-owner ukuthi kube ne-strike lonke iKwaZulu Natal before yenzeka leyo nto leyo. Awukusukume,
awukusukume ekuseni manje ngicela ukuyibamba lapha angithethi kodwa indlela okwenzeka ngayo kubhlungu kakhulu ngeke nize ni-understand ngoba nina nezikhundla khona la nithola khona imali ngeke nize ni-understand lento kodwa nizoyi-understanda uma sike senza i-strike ukuthi labantu abafuni sengiqedile ngiyema lapho bye